Asibuyele sikwabukele kwi-channel kama ku-Pastor WeNingi. Wherever you are, whatever you do, uNkulunkulu makabe nawe, uNkulunkulu ekubusise. Sibonga nje ithuba eliyinqayizi vele silithola ukuthi sikwazi ukuvuka besikhulume nawe la. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe impendulo esiyilethayo ziyakwenelisa noma ziyagculisa noma ke ziyawuvula umqondo somehow. Mina ngigama uPastor WeNingi. Qhubeka nje silandele kwi-channel yakho. Ikhona ke enye i-channel kaPastor WeNingi la ungakwazi ukuthi ke uyothola khona amanye futhi wamaphupho esizobe siwafaka khona. Oruba manje sila qhubeka wenza okufanele ubukele nawe ufanekiso. Siyenza ke imfanekiso emfishane senze ukuthi abantu bakwazi ukubuka bafike ekugcineni. Nganza kwethu siyacela ukuthi i-video uyibuke ufike ekugcineni nalokuthi ke ulike masuyibonile. Kuyacontribute lokho kakhulu. Ngicabanga ukuthi ikona singakuthatha njengomnikelo. uChristiana la makhaya uthi ke mngelele pastor kusho ukuthini uphupha untshontshelwa imoto phakathi kuyo ukuthi ube omnyama. Oh hey, abantu abafuna ukubhala kahle, I always tell people, guys, write and proofread masuqedile, because now you need the answer straight, so you can't write just haphazardly kodwa ubulindele mhlawumbe impendulo eqondile wena yabona. So balekile kodwa ke siyabona ukuthi ukhuluma ngokuntshontshelwa imoto nalokuthi waphindwa sebona abantu bekudonsela emgodini omnyama. Okay, into oqala siyivezela ukuthi umuphupha umuntu entshontsha imoto yakho, lo uphawu olubi ngoba lungaveza ukuthi ungase mhlawumbe ubhekane nokulahlekelwa, noma ke kuzophazamiseka inhlelo zakho, noma ke kunemizamo yomunye umuntu omubi yokweba isimo senhlanhla yakho, yebo. Okwesibili futhi umuphupha la umuntu entshontsha imoto yakho, lolo phawu olungabe lukhombe mhlawumbe inhlekelele ezayo enkulu kuwena, noma umuntu onokwesabela ukuthi mhlawumbe ungasulahlekelwe yinto eyigugu nebalekile ngenxa yomunye umuntu. Okay, kuyenzeka futhi umuphupha la ubona umuntu entshontsha imoto yakho kuba uphawu kwesinye isikhathi osuke selubika ukuthi ke kunomuntu ononya ongenze kuzokwehlisa isithunzi, noma uzodicela phansi isithunzi sakho, ukuzethemba kwakho, noma ke angasakwephuce isithando sakho okanye isikhundla osibambile njengamanje emkhakheni wobona. Asivale ngokuthi umuphupho abantu bekudonsela emgodini omnyama, lolu phawu oluchaza ukuthi ke kumele uqaphele ingozi ngoba kunabantu ababi abakwakhela uzungu futhi abafuna ukwenza kabi empilweni. uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ekubusise. Iwona umfakisi sikulethela wona lo. Uma ukuthi ke ukusizile wakukhanyisela somehow, cela kucinezele like. Nanokuthi ke ungathindezela ne-notification button kanza kwethu. Lokho kuyosiza ukuthi uma si-upload amanye ama-video ukwazi ukuthi kunenye video entsha. May God bless you.